sesiphinde sabuya futhi negombe lamakhosikazi. Namhlanje sizokhuluma ngodaba lomunye osithumelele umyalezo ekhala ngokuthi uyamthanda impela umyeni wakhe kodwa inkinga umbeka isandla. Niyazi ke ngihamba nodadewethu lana noMacele noMagwawe noMakhumalo. Ake sizwe ukuthi ke lolu daba lolu lizohamba lufike phi, usizakala kanjani umlaleli wethu emakhaya. Yebo. Inzima indaba yokushaya. Yo, hayi bandla. So sebeshadile njalo uthanda isimbambamba. Sebeshadile. Because uthanda isimbambamba. I'm more interested ekwazini ukuthi ene uqale nini ukumshaya nokumsabisa njengobesho nje. Uqale nini ukwenzeka ngoba ezinye izinto zenzeka uthola ukuthi kunama red flags nje prior to umshado, but already you can see ukuthi kune violence like high. Kodwa angifuni ukublame umuntu wesifazane. Kodwa ngezikhathi eziningi abantu besifazane ba become so desperate for ukushada baze babe kwi denial. Uthola ukuthi ama red flags are there. Sengisho kumuntu oyibonile into before angena emshadweni. Uthola ukuthi uyabona ukuthi inkinga ikhona, but because ayisiyemshado uthi uzomshada, therefore umshado kuyena uprove uthando. So konke lokho amenza kona akusho lutho and hope for a change ukuthi ene nomuntu ngizomshintsha mhlawumbe maseshadile or something. If kuukuthi ukwenza seshadile, it's like uyangiambusha because uba isilwane sesilayikhaya ngoba naku you feel like ioption yokuphuma. Kuba nzima phela ukuphuma emshadweni ayona into ye decision oyithatha overnight. Kuthola ukuthi sekunama families involved, sekunezingane involved, uyabona nje sekuxubaxubene, so usuqala nokungishaya yini sewungijwayele kakhulu. Asazi. Yeah, bona it's a sensitive issue lena ngoba sometimes okay siya understand ukuthi ukushawa umuntu vele usuke kuyi abuse le like physical. But then kunabanye abantu besifazane abakholela ukuthi umuntu mekukuthi akakushayi lo muntu akakuthandi. So ukuze uprove ukuthi lo muntu uyakuthanda fanele nawe wenze something ekumprovoke khona ezokushaya then bese uyaprove ukuthi satisfaction. Yes. But the truth is uqinisile mbali baningi futhi umuntu othi nje mengakushayi nje akakufuni fakiwele umuntu mengabe kuthanda fanele akushaye fanele nixabane nabantu abathanda i-makeup sex othola ukuthi umprovoke just because into yabo iba mnandi kakhulu mabekade bexabene. Uyabona thola ukuthi nje sewaze okuwukuthi mina ngikuthatha ngokuthi ulimele kwawena nje eqondweni. The fact that uthando sewufuna ukuluweya ngokuthi umuntu uyakushaya ngeke luze lulifikele automatically. Surely there is something ulimele kodwa awu admit ukuthi kahle kahle I'm not well because uthando akufuzile ngabe lubhlungu kuleyo level. It's true. So ngempela phela bakuthi umuntu ocabanga kanjalo ukuthi bakhona vele iqiniso baningi futhi kodwa nje mina ngitshela ukuthi usuku ungekho right. Nanokuthi okubuhlungu ke phezulu kwalokho because uyachaza udadewethu ukuthi okay uyamshaya uyamthuka wenza yonke into embi kodwa uyamthanda phezulu kwakho lo kwayo yonke lento ayenzayo. So sithini kulapho ngoba uyamthanda noma ngamshaya noma ngamkhahlela kusho ukuthi noma ngamgwaza Ayuzofa. kodwa kusalayo uyamthanda. Ayikuthi inkinga inkulu. Ake sithi ngoba akachazanga ake sisuqale manje ukumshaya sebeshadile. And njengoba eseqalile ukumshaya and akasitshelanga futhi isizathu sokuthi kuze amshaye mhlambe suke kwenzakaleni. Ngoba ukumthanda uyamthanda. Ngisho ngoba khona abantu abathi uze ngize ngamshaya
umacele ngoba ethi kimi ngize ngamshaya ngoba ngimbambile enza ukuthi nokuthi so zikhona ezinye izizathu abazibekayo nazaziyo umuntu ukuthi ushaweleni bese kuba khona ezinye ukuthi akho sizathu esenziwe imina ungishayela ukuthi mhlambe bengimqulisa into yakhe then leyo nto yakhe lebe ngimqulisa yona ube ngafuni mina ukuthi makade angimqulise yona wa end up esengishaya umehluko ukuthi uma ekushaya is either wonile noma ngabe awonanga njengoba ekushaya nje likhona ilanga ayoyeka ngalo kokushaya ngoba engikwaziyo mina ukuthi uma seqalile wakushaya mancane amathuba ukuthi ngeke aphinde futhi akushaye again true and akusho futhi ukuthi uma ekushayile namhlanje noma sekushayile kaningana uyoshintsha uzongashintshi ehleze kushaya nje kuze kube kaningi esinye isikhathi abanye abantu uphapha mama banawe seze wangena esibhedlela bayashona waba se-ICU wahlala waba kwikhoma athi la iphapha makhona ese-discharge kuyimayithi bafowethu ngiyaphuma ngisofa ngibonile so akulula-ke kwesinye isikhathi ukuthi utshele umuntu ukuthi shiya la kodwa funa ukuthi umbeke esithombeni sokuthi fune wazi ukuthi impilo uyiphila kayi-one angahlukana nalo muntu yebo kube buhlungu leso sikhashana leso kodwa lokho kungayisindisa impilo yakhe yebo kungaba buhlungu ayikho into engadluli kodwa lokho kuzoyisindisa impilo yakhe kunokuthi ahlalele ukushaywa njalo ngelilanga uyoshawa ahlamba ashayeke phansi ekhanda afena athule akasakwazi ukuphila ke lapho ukuzicabangela yena nothando sebesela abantwana basenayo ma ngenxa yomuntu kade ecabangela umuntu ongamcabangeli yena mhlambe nalento yokuthi ene uthanda libona mhlambe usuke sekusho ezimeni ezinjalo buba nje uthanda uyambona ukuthi wenza kanje kodwa no awuboni nje wena ukuthi lento lena izohlezi iyaqhubeka and futhi iyakulimaza wena cishe kuba amato sorry man cishe kuba amato uye lento ebengizimfuna ukisho ukuthi into eningi eshayayo as women ilento yokuthi umfazi uyabekezela unkosikazi uyabekezela umuzi wakhiwa kulula umuzi wakha kunzima iziyalo esizithola masiphume emakhaya zisenza ukuthi uma ngabe kuzomela ushiye phansi ngiyalinganisa wena sengakashiyi kube ngazuthi uyisahluleki bese ubuyela kumzali wakho wayeshawa ubaba wakho osakhona ozothi ungibona ngingaka nje sesigugelena akasangenzi lutho kodwa ngasuka khona endukwini so bayenza abazali lento iqinisa itrend ngoba we allow lezi zinto ngenxa yokuthi abangaphambi kwami bathi bona bakwazi ukuthi badlule kulezi zinto kuyahlaleka of which into ekuhlukumezayo ayikwazi ukuthi ibekezeleleke so ungabekezela ubekezelele yini why kumele ngibekezele why kumele kube nento ebekezelelwayo why sikathandani kube kuhle siphathane kahle sakhumuzi why kumele ngize ngibekezele ngilento yokuthi uma ngabe umuntu esesimweni esifana naleso athola umuntu ozothi hayi bekezela engabe umbeke isithombeni sokuthi ke okay ke ukhumbula ukuthi uyamthanda angisho ukuthi shi kodwa cabanga ukuthi ke ngelinye ilanga mekushaya uvanuwa uphela ngawo unezingane ezosala zingabi namzali ngenxa ukuthi unucabangela lo muntu ozophuma kusasa ajole nomunye umuntu angabi nandaba nawo true yeah to add on that wena lento bakade uyichaza Thobile yokuthi sometimes emakhaya bathi ngatheni siyenziwa sibelieve ukuthi umuntu wesifazane ufuna bekezelele noma isiphisini yeah nanokuthi sometimes uyube nehope mengicabanga yokuthi umuntu wami no possibly uzoshintsha mhlambe lento ayenzayo uyenziswa mhlambe uyenza kwesikhashana
ube nalelo themba lokuthi no yazi isikhathi siqhubeka futhi uzoshintsha ayibone ukuthi lento ayenza wrong abe right. The sad part is that abanye abantu abaningi bayaye baziblame bona for amaphutha abanye abantu. Kukaningi la khona abantu besifazane behlukumezeka kodwa bahlukunyezwa ukuthi umuntu umekushaya, you just think ukuthi mina bengenzeni, and then when I go and report to siswam again usiswam uthi wena wenzeni. So we find it very hard ukuthi sikwazi ukubona iabuse sihlukanise nento ebeyifanele ngenxa yokuthi sisaba ukuthi kuzothiwa thina senzeni kani abuse. So buya siqhubeke kona lokho sikhuluma ngakho istory esibhlungu nesizwelanayo nodadewethu nabaningi abanye abasemakhaya abashaywa into efanayo sila kwigumbi lamakhosikazi. Siyanibingelela again babukeli, sesibuyile siya igumbi lamakhosikazi sizoqhubeka kuyona itopic ethi ngiyamthanda impela kodwa ungibiza ngamagama endongibeka nesandla. Ngicela ukuthi becacisile la ekubizeni ngamagama ukuthi athini wona lamagama okumsebenzisa it obvious ukuthi ngicabanga ukuthi mhlawumbe umthuka ukumbiza ngamagama amthuka. Umthuka. Kwesinye isikhathi ke abanye abantu ushadile maqaba ushadile ukhuluma kuyenzeka nje kuyenzeka nje uwena nje uzitholele ngizoyenza example mhlawumbe ngomusamisele ngenze kanjalo kanti mhlawumbe yena ubuhlanya nje sidala angithi ngiyazothi masidaliwa sidalwanga ngokufana uyazihlanyela nje vele mhlawumbe umunye uyaphuza uthi mayisephuzile abe violent aphinde futhi akuthanda ukuthi mangabe ekhuluma kuphuma inhlamba nje kodwa uma ngabe esoba uba yilento oyifunayo. So kuyenzeka ke ezimene ezifana nalezo ukuthi umuntu ke uzoba njalo mayifika ekhaya uma ngabe ephuzile wese kuma mhlawumbe uzomthola esephutheni noma babona ukuchitha mhlawumbe ngingaboni ngasolinye general nje ukuthi hayi engathi ukuthi nokuthi angikuthandi baba kaSibani besiqala la mhlawumbe indaba aleke akuthukeke ngoba uphuzile kodwa ngakusasa mase kuvuka wena ngithi ubhabhile uthulile wena yena use right ngoba useso. It's like noma kwenzekile kuyena omunye uyazenzisa enze ngazi ukuthi akayazi lonto kanti uyazi kahle ukuthi wenzeni mhlawumbe asho komunye umngane wakho sicela ukuthi bedile. Ake sithi uyaphuza. So kusho ukuthi ngishade naye uyaphuza. Ungishaya mangabe ephuzile. So manje yonke lempilo yakhe azobe ephuza ngayo mina ngizobe ngilindele isibhaqo nje la ekhaya ngilindele isibhaqo nje ngalesikhathi so ikhulumeke mase uyamchazela ukuthi ke la ekhaya ngathi kunempilo engingayiqondi kahle. Kodwa uzoya ayi bophuza futhi. Uzozoba isicelo ukuthi ongcono umsabise ngokuthi ke ongcono mawuphinda ukungibeka isandla ngizohamba ngemaphoyiseni ngiyovula icase. Uyazi ngicabanga ukuthi i-background is everything. I-background khona lento yokuthi kuthiwe uma ngabe uzoshada nomuntu as part of ukumfunda ukuthi uba before ngene emshadweni is to check i-background ukuthi ekhaya kubo like ama generational curses nama generational blessings, because most things ezenziwa abantu sizibona enyameni namhlanje uthola ukuthi ziukhondolo nje zinto ewufuzo zinto esibone ekhaya. Uthola ukuthi umuntu abusive because ukhuliswe ubaba obesha uma wakhe. There are people abanjalo abangathi umuntu singalindela ukuthi uma wakho mesha ubaba wakho kufanele wena uzama ukushintsha ungabi le ndoda ngoba wawungathandi mesha ubaba wakho. But most people abakade bekhulile bebukela abazali be abuswa nabo they become abusive because it's like kunento yokuthi ibe trend into ngenxa yokuthi isuka emuva. So we can't blame her ngoba usesenkingeni and umuntu asijudge umuntu so sesenkingeni manje. But for a person ongaka ngene emshadweni